Ukhulele soba. Hawu. Mbuzo monika lo. Isizulu esikuqondile nje. Ukhulele soba. Ukhulelwe ngane lapha. Kanjani manje uyayazi ukuthi yakho manje fanele sizotshela awushadile wena. Mina lalela mina angibizelanga leyo nto mina. Awushadi. Okay, kahle kahle ufuna ukuthini kimi? Ngikubona ukuthi njengoba silala sekumithisene ngiloko kuphela manje asingaloko sishona le wena nje yazi ukuthi nje usuzokwamukela ingane ingane uzoyondla ubaba wayo. Uzomtshela ke phela onke amajazi ayakhona amajazi kuyambathwa ngaphandle khona amajazi. Nika lo Ngimtshele ini? Ukuthi yakhe ingane. Ngimtshele ini? Akunangane. Ngimtshele ini? Akunangane mina. Kanjani? Hayibo. Khongane. Kanjani? Ayikho ingane mfethu. Yini le ikhulumayo? Iyona nini ngikhuluma. Ngimithiswe ngubani? Uqonda ukuthi mina mithiswe ubani? Kusho uma uyengcweleke phela ngoba mina ngikwazi. Wena hayibo hey wenzani manje wena? Hey, kusho uma uyengcwele phela. Mina ngiyazi. Ngicela ungangiciki bandla. Ngicela ungangiciki. Ungangiqali. Cela ungangiqali. Nginibingelele emakhaya. Ubonga kaMkhize lo. Obhuti wesibane methi. Sibhale lo sisi la. uManjomane uthi bhuti bonga ngicela ungisize nginenkinga la. Ngikhulelwe manje ubhuti ongikhulisi la afuna ukucacisa ukuthi uthini ngami. Kodwa ngizocela uManjomane ukuthi ngoba ukhona vele ukuthi uManjomane akabingelele iSouth Africa yonke abalandeli besibane media. Mase siyazichaza ukuthi ubani wakabani. Yini idatha ozobhalela isibane media. Manjomane. Bhuti. Unjani mama? Ngiyaphila bhuti njani? Ngikhona mama. Yeah. Sacela ubingele abalandeli besibane media. Mase siyazichaza ukuthi ubani wakabani yini idala ukuthi uzobhalela isibane media. Igama lami nguWendi wakamhlongo. Ngibhalele kwisibane media ngoba nginenkinga. Kodwa kahle kahle akuyona inkinga kodwa ngikhulelwe ngoba ngikhulekiswe umuntu ebengithandana naye. Siyazwana nje futhi konke kuhamba kahle. Ingako ngayona inkinga ngoba ngiyamthanda nami ngokwazi kwami uyangithanda siyathandana nje. Kodwa ke ngishadile. Kodwa ingane akuyona phela yomyeni ekalo muntu wami lo engithandana naye. Emunye seceleni. Ingane akuyona yomkhwenyana wami lo engishade naye. Ubone kanjani ukuthi akuyona emkhwenyana mama? Umkhwenyana usebenzela kude kulezi inyanga ezidlule ubengakaza boy. Uyabuya emva kwezinyanga uyafona nje kuphela. Khona ke umuntu ukuthi engizwana naye. Ngixolisa nje mama ukubuza lokho. Yini edala ukuthi uthathe i-decision ebuhlungu kangaka uchithele umkhwena wakho? Hawu bhuti phela umyeni mangabe engekho uyasuka nje oganga. Ngoba usebenzela kude mhlawumbe abuya after 4 months after 3 months kuya ngokuthi leave uthola nini kodwa nje nokuthi ke lona ko khona hayi ungiphethe kahle. Uphethe kahle ngaphezu komuntu okukhiphela izinkomo mama wadela bonke ababekhona wakushintshisa isibongo. Yebo ngoba usuke ngekho. It's fine mama usuke ngekho. But ngokufisa kwakho usuke khona. And nabantu bakuba abadala abakugadile basuke bekhona. Konke okwenza bayakubona. Yeah, i-long distance relationship inako nje lokho ukuthi uphinde futhi ube nomunye umuntu oseceleni ngesikhathi lona engekho. Bekhona ovala isikhala salona ongekho. Manje uma ucabanga ubhuti lo mesezwa lento uzothini? Befanele ethokozele. Awu. No ngisho umkhwenyana. Umkhwenyana wami. Hayi ke, hayi. Kuyobe phela yazi ukuthi ingane mhlambe yakhe kukuyena ukuthi uzothatha kanjani. Kodwa nje mina ngijabulile bakithi. No mama. Ngicela siyabona manje siphila ngaphansi kwasiphi isikhathi. Ngicela i-GBV uyabona ukuthi ingakanani. Kokhala eSouth Africa yonke kuthiwa kutholakala umama noma umkhwenya uthe efika washa umama nesibhamu. Bengalazi iqiniso ngoba sigcina singalazi iqiniso ukuthi kwenzakaleni. Yeah. Yini ungacabangi konke lokho ukuthi mhlambe lento esukuyenzeka kusuka abantu abasuke benze njengawe lokho kwenzile nawe ungenzeka ukuthi umkhwena afike enze noma yini kuwena methola lento yenzayo.
Ayi phela ngalingeka nami. Futhi naye angimazi bakithi ukuthi le khona wenzani. Ngiyitshele lokho ukuthi nami angimazi ukuthi le khona wenzani. Angimboni. Kungenzeka ukuthi nami lokho engikwenzayo naye uyakwenza. Yini ungasitsheli ukuthi le khona uhleli uzigcinele umfazi wakhe? Yini ukuthi nami ngikwazile uganga. Kusho ukuthi naye ngenzeka ukuthi ugangile njengani. Nokuziphatha mama kufana. Abantu besilisa mina ngiyabazi. Yami futhi leya ndoda. Ungamqhathanisa umuntu wakho nomunye umuntu owakahle. Leyami leya ndoda nayo injengamanye amadoda. Iyehla uzipho. Nginqane ukuthi ngizigcine mina kanti yena okazange akayiphethe kahle le khona. Mhlambe nayo unomuntu amkepitisile nje kwazi ba mina ngcono owami uyikhwapha. Manje manje kusho lokho okwenzile wena awuzisoli. Kuyena phela ngayisola kodwa nje ngeke ukuhlalela umuntu kanti yena umuntu yena akayigcinile. Wena uloku uhleli usonga izandla uthi uzobuya umyeni wami emva kwezinyanga eziwu5 kanti yena unomuntu ahleli naye ohlalisene naye le khona. Nayo into evele beyisicefe. Hayi ngiyakuzwa manje manje. South Africa ngicela ngiyamuzwa umama uthi uthini. Uthi akwenzayo uyazi umkhwena wakhe nawe uyakwenza ngayo. Ngicela ngiyabona abafowethu ukuthi iGBV ingakanani lapha eSouth Africa. Mhlawumbe ngelanga sobe sifunda yena kwisolo yazwe. Umama sobe sibuka kuyena emafoni ngo Facebook sepostiwe. Uthi indoda efika dubula umama. Sekuyindoda ewumuntu omubi. Ungacabangi lobuhlungu ahlunyezwe umfazi wakhe. Ikhipha imali zakhe azisebenza kanzima elala emazweni elala ematracking engalala endlini elala ematracking ngokuthi ufuna umfazi wakhe aphile impilo eright ufuna ukuvusa umuzi wakubo kodwa yena ngokuhamba nje 3 months 4 months umama ubuntu fathathe indoda azoyifaka endlini khona mama mhlawumbe lokade nikwenza benikwenzela kuphi Khona emzini wami. kanti niyazula nembhedeni wakho baba ngakuneshoti lo mbhede uthenga ubaba noma athi ukho nje umama imali ikhisho ubaba uyena uthi uthenga lo mbhede ayikho inkinga abafowethu ngizocela yena ubhuti lokuthi ukhulelisile eze siza ukuthi uthini bafowethu noma nje umoya wami usubhlungu ngiyithatha lento ngicabanga seyenzeka kumina ukuthi mina ngafila kanjani ngidele inkomo zika baba ukuthi ngiyolanda umfazi afike enze lento engiyenzayo kodwa ngiphume nomsebenzi ngona ngithi ngiyosebenzela yona nezingane zethu ukuthi siphile kamnandi ngiyabonga ababukule sibane media ningabaleki babukule sibane media sesimcelile wafika ubhuti bhuti wami ngiyakubingelela uzobusibingelela abalandeli besibane media uyichaza ukuthi ubani wakabani mase siqhubeka nenkulumo bhuti wami Hayi igama lami ngithatha kuhle kuphumana. Ngiyabonga ukubona abantu bakasibane media. Uphatheka kanjani ukuthi usubona amakhamera kade ungalindele ungadona nje ubhuti uthi unyusa izwi ngoba nemvula iyanetha Nami futhi ngithokile ukuthi mangithi ngiyafonelwa ngiyacela ukuthi ubone ngifonela nami ukuthi ngiyafika ngifica amakhamera la angazi ukuthi ngikwathi nami ngifike kanjani la angazi uma mhlambe njengoba ngimbona uwende la ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini kumina nami ngiyaxaya ukuthi khona negora la ukuthi iqhamuka ukuthi kwenze njani angazi uwende kwenze njani Uqhamuka amakhamera qhamuka lapha manje mfethu kwenzakalani Sithanda sami into engikubizele yona lana ukwazisa baba ukuthi kuloku umdlalo bese udlala ugcineni ugcina ukorile uchaza ukuthini mashondana Yebo sithanda sami 3 months ngikhulele hayibo ngicabanga ukuthi lokho kufanele usijabulele ngoba ayi ukhulile soba Mbuzo muni lo Izulu lesikuqondile nje ukhulile soba Mbuzo muni lo kanti mina ngithandana noba Awusho ukuthi ngiyajova kumina ngalesa sikhathi phela ngalesa sikhathi wayekelana Dala washo bathi yeke Hawu wangitshela mina ukuthi uyayeka Kwasho bani ukuthi angingayeki angithi ukuthi ngiyeke icondom angithi wena hayibo Nkosi yami awusho ukuthi ngiyeke icondom ona ifoni asikhulumi ngaleyo nto awusho ukuthi icondom ayifoni kumina engikhuluma ngako ukuthi baba sesizoba nomuntu manje ekabani ngani Awu Angishadile wena ngithi
ngishadile. Njengoba ushadile mina sengenze njani-ke? Hawu, yini manje ungikhumbuzisa ukuthi ngishadile? Ubungakwazi ungikhumbuzisa. Ngesikhathi wena wenza yonke imikhuba yami nawe kwahlahle ungazi ushadile wena. Hawu, mbuzo yini kwenzakalani ngawo? Ngokuzivumelwano sesithini isivumelwano sethu? Kwenzakalani ngawo? Hayi, isivumelwano sethu sasithini isivumelwano sethu? Ngithi mina ngikhulelwe. Ukhulelwe ngane lapha. Kanjani manje uyayazi ukuthi yakho manje fanele uzotshela awushadile wena. Mina lalela mina angibizelanga leyo nto mina. Awushadi. Okay, kahlahle ufuna ukuthini kumina? Ngikubona ukuthi njengoba silala sekumithisene ngiloko kuphela manje asingaloko sishona le wena nje yazi ukuthi nje usuzokwamukela ingane and ingane uzoyondla ubaba wayo. Ngidle kumphumozi leyo ngane mawuthe yami kumuphumozi kwaphela ushadile wena. Ngesikhathi uzothina abantu bakulo yamuzi. Bekufanga bebi lokho wakhuluma wena wakudala yonke leyo nto leyo. Wena wakudala leyo nto. Mina ngazi kodwa ngikushela. Mina ngifuna ngibulawa abantu ke manje Mina ngazi ngishele umuntu. Hayi bo ayikho. Angazi mina ngishele umuntu. Kanjani manje? Ngeke ngize ngiyenze into. Angiyazi leyo ngane. Ubone ukhulelwe wena. Ukhuluma ngani kahle kahle? Ubone nini ukuthi wena ukhulelwe wena? Ubone nini? Akede kuyasho senenyenyeke ezintathu. Angiyazi. Ngikhulelwe. Akubuya ncane dokotela khona bezokuchecka kahle kageni ukubona usukhulelwe. Singaya nawe. Kuwena uzokhokha. Sasumkhona nawe ukuhambe naye hayi mina. Kanjani ngibe ngithiswa wena? Ushadile wena. Angithi uyazi ukuthi kulezi inyanga ezidlula ubengekho. Ubengekho uzomtshela ke phela onke amajazi ayakhona amajazi kuyambathwa ngaphandle khona amajazi. Nika lo muntu. Ngimtshele ini? Ukuthi yakhe ingane. Ngimtshele ini? Akunangane. Ngimtshele ini? Akunangane mina. Kanjani? Hayibo. Khongane. Kanjani? Ayikho ingane mfowethu. Yini le ekhulumayo? Iyona nini ngikhuluma. Ngimithiswa ngubani? Uqonda ukuthi mina mithiswa ubani? Futhi uma uyengcweleke phela ngoba mina ngikwazi. Wena hayibo hey wenzani manje wena? Hey, futhi uma uyengcwele phela. Hayibo. Manje ufuna ukwenza lokho kusondela eduze kwami. Nini manje usumoya engcwele wena? Wena ufuna ukusondela eduze kwami manje. Wena usumoya engcwele? Hawu usumoya engcwele phela uMaria vele ukwenza kanjalo kuyena. Hayibo. Mina ngiyazi. Ngicela ungangiciki bandla. Ngicela ungangiciki. Ungangiqali. Cela ungangiqali. Ngiyacela, cela ungangiqali. Bhuti wami. Wena isebenzisa ikhondom noma? Sisebenzisile kancane wathi na angiyiyeke. Yena uyajoba. Ngayiyeka ke mina ikhondom kanti ufuna ukwenza kanje. Okay. Wayeka ikhondom nenze njani? Sabesa nyamathunyama naye. Manje mothi nyamathunyama bochamela kuphi? Phakathi. Unelethe kwenzakaleni ngalo? Mawusokusho njalo phela mfethu nami bengazi ukuthi ngiyazi umonzi ngaphandle kwekhondom ukuthi kwenzakalani izinto ezenzakalayo. Kodwa manje bese ukuthi yena ukhulelwe mfethu anginayo ishona nami ukuthi ingane yakhe nombe yami. Manje yini ekugqumisayo wena? Engigcumisayo. Hayi mfethu ngeke ngikwazi ukuthi mina umuntu ushadile kokuqala nje. Makuthiwa bayabona abantu laba abasemzini wakhe. Sithandane ngishadile nje wenze ngathi mina ngisanda kushada. Kumathiwa ngiyagaxela ke mina ngizokwenza njani? Awu ubunga kusho ngani lokho phambili? Uqhubeke ngokuhlala endaweni mina. Wazeni nibhuti wami ushadile? Nayinkinga bo. Manje yini pho uthi ushadile ngoba ngibona kusekhulelwe? Ngizoyimela uba ngishawaza amahlazi umsevela mfethu vela abhlungu mfethu. Wayadwa ungalicabanga lehlanzo. Nisalala. Bekusemnandi futhi sithandana. Kodwa manje namanje kusemnandi sithandana. Kodwa manje mase into kanje mfethu angisazi. Angajwayelwa mina kanje. Angisazi ngenze njani. Ungangijwayeli Phela mina. bafo if utshala lesithomo sokusitshala siyoqhuma. Yabo. Utshalile wena. Isitshalo sitshalile sesiqhumile. Manje uphike lesitshalo sitshale wena. Uthi mina ngitshala ngalesitshalo. Noma mfethu ngenaka kisho noma uthi lesitshalo esami mfethu kodwa phela ingane yaziwa uningi. Yena uma eyikhomba kumina nami anginayo isho. Ingathi ngabe ikaba. Wena wakwafica ba. Mhlawumbe phela uyafika ebusuku ngingekho. Ubani? Yena umkhonyana wami. Awu wena ungakwazi lokho. Angithi phela ngifika endlini yakho. Akanamoto akanani akasanayo endlini yakho mina. Angithi ngifika endlini yakho. Uma ngekho mina kwenza ukufaka omunye umuntu endlini yakho ngoba phela yakwazi. Angazi phela. Awu isikhuluma manje mina mangekho mina imali. Mangekho mina kwenza ukufaka omunye umuntu phela mina ngihlali nawe. Umuzi wakho. Yini ungakazi uzibuze pho leyo nto? Imali. Mina mangekho. Semna ungivelele. Mangekho mina kwenze ngene omunye umuntu mina ngeke Neshengane lengozi. Sake sayikhuluma nje ngaleyo nto. Sake saxoxa nje ukuthi kukhona umuntu amanengene. Yindaba sizokubanga namhlanje lokho ukuthi khona umuntu imali ngibuza ukuthi mina kuma ngekho mina kwenzeki nofaka omunye umuntu ngoba phela uyakwazi Khana akaze kwenzeke. Angithi asikaze sikhulume ngaleyo nto ukuthi unomuntu ongenayo kunomuntu ongangeni. Mina ngakutshela ukuthi wena umkhwenyane wami. Umkhwenyane wakho uyakwazi ukumtshela ukuthi ufaka umuntu lo. Mina ngakwazi ukungitshela ukuthi ufaka umuntu ngoba phela shutha kahle ukhohlakele kahle kahle. Ubone nini lokho ukuthi mina ngikhohlakela? Nakho nje ungitshela ukuthi ukhulelo utheke mina ubone nini ukuthi ngikhohlakela? Ngithi mina ngisho ngithi futhi sikhohlakala wona wena. Uyikhohlakala nini leyo nto? Uyibone nini leyo nto? Uthandane kanjani nesikhohlakala? Nakho nje ngitshela manje nje. Ubone nini ukuthi ngikhohlakela? Uqhubeka kanjani uthandana? Bungathandana wena nesikhohlakala wena. Imali. Sonke isikhathi bangitshela ingane sonke lesikhathi. Ukuthini? Njengoba nje usungibizela abantu manje wena. Bangitshela ingane sonke lesikhathi ungibize kahle eceleni ngoba usuzongibeza manje la. Ha ukuhlukephi kunani kanti?
yini pho ngibizela abantu Hawu kwenzeni kwenzani? akhona ukungidayisa lokho Ngikudayisela bani? Yini ukwenzani uncozo kaphi? Ngizokubizile ukuthi bembabizile ukuthi naku sengikhulelwe kade ngishadile mina. Yini le nto wena le nto ikuhlupha phi? mina sengibhubhileke manje ngenxa yakho ke Uphuthiswa yini? uma ukuthi wena uhle ngane yami Mina ngifuna uyilungiselele ukuthi ma sizokhulisa lengane sobabili kuphela. Noma kahle kahle khona noma ungishadeke ngihlukane nomkhwenyana wami. Naye mina into engiyifunayo kuphela. ngikushade angithi uyazi mina nomuntu Ha? angithi uyazi nomuntu ngami awazi ukuthi nomuntu mina wena futhi wena uzohlala wena pepenyeke Angizwa. imali ngithi ushadile Angizwanga. Angishadile wena Angizwanga. ushadile wena Angizwanga. imali ngilinde umuntu oshadile Wake washo ukuthi unomuntu wakho wena. ngilinde umuntu oshadile mina Wakwasho ukuthi unomuntu wakho. Wakwasho ukuthi unomuntu. lo muntu Wakwasho ukuthi unomuntu wakho. wemfethu Wakwakusho ukuthi unomuntu wakho. Shuthi Unomuntu. into entelanga kushuja wena Yayi wena. shuthi into entelanga kushuja kahle namuntu macabanga wena wena khona futhi ube nomuntu ngoba ushadile Hayibo, mina ngakutshela umuntu wami ukuthi Musa nje. ngishadile wena wangasho lutho. Musa nje. Wangingcole ngco. Mina ngazi ukuthi nje ungamuntu. wena nje oyivule into yakho lenkanoko zakho nje umndede phela yahamba Awukwazi wena. inkanoko zakho nje umndede yahamba ngithi Chayeza umuntu obolile wena ushode ngephunga. ngakujabulisa ke Hawu. mina ke njobe uright Unomuntu. Usunomuntu. ucabanga ukuthi mina nginayo nomuntu wena ucabanga nginayo umuntu Ungasho ngani pho? hayibo Awushongo ngani intombi pho? eshalwa ngamanga Hawu, kuze kube yimanje emva kwesikhathi eside kangaka nje nawe. izulu lesisiqondile Hayi cha unaso bodade. Yebo. Hawu hayi cha uncolile. Yebo, yebo. Hawu uncolile. shuthi manje ingane Manje usunomuntu manje. lo muntu wami mina ngenze njani ngoba phela Hayibo, ngikwenzelaphi mina Shuthi ngidlala ingane yabantu nomuntu. mina ngidlala ingane yabantu mina ngidlala ingane yabantu mina Udlale ngami, udlale ngami. zibonele lo Usudlale ngami. zibonele lo Hayibo wazwa ngikhohlakalela. zibonele Hayi lo wazwa ngcolela. zibonele Hawu wazwa ngalungi. hayi Hawu mbemu. hambe yoshela njengoshaya Hayibo yenkosi. hayi ngeke Hayibo. Kodwa kwenziwa njani kunjani? njengoshaya Hayibo. njengoshaya ngeke mfethu ngeke kuze kwenzeke Ha? lo Kanti angiyazi kunjani emhlabeni? angiyazi lo Kanti unjena? Yeah. Kanti ukhohlakele kangaka? yebo Hawe ma. yebo Hayibo. yebo Ubuthi ungasho ngani ukuthi unomuntu wakho oqondile? ngizokutshela kanjani Uzizwa ngifihlelelani? hayibo Uzofihlelelani? wena Ungifihleleleni? wangiboza yini wena Ungifihle indaba okay mina manje kubuza ukuthi mina sibangake kuwena uzothini wena yini umuzo njani ke lo? uqondile Umuzo sibangake kuwena Sizonizoba bangaki usho ukuthi wena ubungazi ukuthi uwena Ngiphendule. nomkhwenyana. angithi sibabili nawe ke nawe ke Wangangitshela wangifihlelelani ukuthi na kwena sibabili. oyibo Wena wakufihlelani ke lokho ukuthi ukuthi ngoba ushadile wena Awu Angikubonanga nje. manje yini kube nezimfihlo kahle kahle. Hayi, iy'mfihlo- Bekunezimfihlo kule budlelwane bethu. nawe uneyimfihlo kutshela into yakho le engaka Kodwa kuwena ayikho into engibe ngikufihlelana bekixoxela yonke into. hayi ke uright njalo Bhuti Yini wami, right? yebo bhuti mhlawumbe ungangichazela nje. Yini yakuchaza kumfazi womuntu? Uvele unentombi yakho. mfethu ngibona mfethu bebehamba bobabili mfethu ngibona bayathandana ngize ngihalele ukuthi nami ngibe nesifiso ukuthi nami umuntu engase ngamthola umuntu ofana naye ngenhlanhla ngakhuluma ke naye sazwana sathandana ke naye ngidlala inhliziyo kahle kahle nokulangazelela Umona inkinga yakho. ya ngicabanga ukuthi wona mfethu ngizokuvuma lokho ngibe nomona ukuthanda into yomuntu uma sekuvela into ekanjena manje nami mfethu angisazi kwenza njani yabo Uhlulwe yini ukwenza lento abayenzayo kumuntu wakho? hayi umuntu wami mfethu akanaso isikhathi mfethu uyena umuntu benginikeza isikhathi yena uwini yabo uyena umuntu bengisikhathi bengihleli naye bengizizwe cha ukuthi hayi ngifudumele kodwa manje mase ukhulelwe mfethu ngiyathi ngoba phela mina ngizothi mina ngithi uyahlela yabo Manje nizoyithini ke le ndaba waphela nje usisebenzi sibane media. Ubhuti lento uzoyithola mengayitholanga yena bazoyibona bakubo. Bamtshela sibone into kanje kuma social media. Nizoyithini lento ngoba vele nawe ususenkingini. Nawe umuntu wakho uzoyibona mengayibonanga bazomtshela abangani bakhe noma bakubo ukuthi khona into kanje esibonayo. Nizoyithini lento usuyenzile. ayi mfethu khona ngizosho ukuthi ngiyenzile kodwa mina ngikubonayo ngikwenzile kakhulu mfethu ukungena emzini wendoda engaqondile kodwa manje kukwengane mfethu angifuni uqamba amanga ngiyobona ngengane because mfethu ingane yenyini yabo uma ukuthi ingane yami ngayo nje ngizokwenza kanjani mina ingane ngoba le ngane ebehleli nomunye umuntu lapha ngoba nami nginayo umuntu No, into engayizwa kahle kona bafo. Uzobona ngengane kanjani ngoba ubhuti uyazi uhamba 3 months 4 months. Shuthi lapha emzini wale ndoda wena unomzana usuke usungumzana wakho. kungaba yimina kanjani kuphela umnomzana ebekwazi ukufaka mina abanye bahlulekile ukungena kube ngena mina
Sokwabona ba wena ephuma. Phela ke ngihlale ngikamawindini ngilunguza wena ubusuku bonke mina ukuthi wenzani. Pho yini ufike kanjalo kanti lapho ufike kanjani pho lapho? Angithi mina nawe siyafayela mangiza kuwena. Ufike kanjani ekutheni Abanye bahluleka kwenzeka? abanye bahluleka ukufonela wena ukuthi bekwazi njengoba ngakubona mina abanye ngokujaba kubona abanye abantu njengoba ngakubona mina. Cha, Wena bangibona. ushayela wena ngaphandle Cha, kwami ngoba bangishela ngoba ngithi ngiyazi ukuthi nginawe nginomkhwenyana. hayi mina ngikwazile lokho ngeke uhlale odwa ungashela. Njengoba ngakubona nje nami ngakuthanda khona nabanye bakubonayo bakuthandayo. Uyayicabangela ke lokho. Njengoba umkhwenyana akakuthanda nami. Phela kusuke Phela emasobeni. kabuhlungu kanjani? Hayi noma ungaphatheka kabuhlungu kodwa mayiqiniso uyalazi. Ngeke ngithi mina. Elani ilike wena waziqinisa ukuthi ngithini ke nami kumuntu wami ke ngithanda. Hayibo ngiyazi mina indaba yomuntu wakho mina. Hayi Angiyazi. uyayazi ke. Awukazi uzuyisho le nto Angiyazi manje mina. angisho wena. Awukazi uzuyiphathe le Ngithini nto. ke mina kuyena. Hayibo ungangitshela kanjani manje le nto? Imani Okay ngicela ukubuza ke mina ngithini ke kuyena. Hayibo ngimenzeni lo muntu? Ngithini ke? Ubani wakabani lo khuluma sikhuluma ngaye? Awudingile nokumazi. Asikho isidingo ukuthi uzumazi. Mina angikubizelanga ukuthi uzongitshela ngomuntu wakho. Okay ngiyakutshela ke mina ukuthi awudingile nokumazi. Vele ngidinge Ngoba kumazi. uhlangene futhi naye. Yebo ngihlangene naye Yebo. ngoba futhi akwazi umveze naseqaleni. Ngeke futhi uzumazi. Futhi Futhi vele ngifuna Futhi kumazi. yabo namhlanje ngeke ngiphinde Angithi ngezendlini sifika kanjani lapho Kwanamhlanje mina Ngeke ngikubizele ngiphinde nje ngezendlini yakho kwanamhlanje. Angi- Angeze nje ngeke ngiphinde ngezendlini yakho. Khohlwa nje yimina. ngoba ubalekile indaba yengane. Angibaleki indaba yengane. Hey nali igwala Khohlwa lendoda bo. Khohlwa nje yimina. Wazwa igwala. Khohlwa nje yimina. Wazwa igwala. Khohlwa nje yimina mfowethu. Hawu. Khohlwa nje yimina. Ngoba usaba ukondla. Ukondla. Ngondle ini? Leyo ngane mthonga nje ngondla kuphi? Kanti ihlezo bihlala ngoba izobihlala Ngizobe ngondla kumina. kuphi? Izobi kumina. Ekuphi umkhwena wakho? Le mibuzo oyibuza manje yazi kube wayibuza eqaleni ukuthi sithandana umkhwenyane wami ukuphi. Ingoba na uhlulekile ukungibuza sebabili. Angithi ngila uhluleke ukungibuza sebabili Angithi konke besikwenza besikuthokozela sobabili Angizongibizela la. sijabulela kumnandi. ubuhluleke ukungibuza Manje yini le sisenze sibe ngathi siyabanga ke manje na sibanga ukuthi ufanele ukondla ingane eyakho iqindoda igazi lakho. Hayi igazi lami. Hawu Igazi lami kanjani? ingane engikhulelwe eyakho. Manje yini ke inkinga ke lapho? Hayi wena mfowethu hayi angazi wenze njani uzoyibolela ngendlela yakho nawe mfowethu. Uzoyibolela ngendlela yakho mina ngendaba yengane yakho. Futhi ngeke ngiphinde inamba yakho ngiyayisusa namhlanje inamba yakho. Ngeke phela ngicela ningikhulumele ngempela naye. Wendi ngiyakutshela asiyeke mina ukuthi azongilahla mina lana Wena futhi qhubeka nami. Hawu kanti Qhubeka nami wena. kanti baba wengane yami. Ubaba wengane yakho? Baba wengane yami. Baba wengane yami. Hayi angikwazi lokho. Ubaba wengane yami ngiyakutshela nje. Ngikwazi Ngiyakutshela nje lokhu. ukuthi wena ubaba wengane yami. Hayi, Le ngane mina ngikhulelwe ubaba wayo wena and futhi ufune kuyikhulisile wayondla izazi futhi uthi eyakho. Hayi. Ubaba wayo phela ufanele angazi ngale ndaba Emake phela. mama nje ukuthi angekukhulumele naye mina ngizokhuluma ngithini kubiphi inkulumo mhlawumbe oyilindele ephuma ngaphansi kwami yekubhuti. Ukuthi amukele ukuthi ingane eyakhe futhi ekukhulisweni kwayo kondliwe kwayo uyena ofanele be in charge ukuthi ingane idlile ingane igqokile ingane ifudumele ebusika ischool fee misifunda kanjalo Ubuza ukuthi ubhuti lengane ozowendlela kuphi. izobe uyazi ukuthi umkhwenyana ihleze engekho uyazibuzisa nje bakithi. Okay. Uyazibuzisa Ngeke sithi umkhwena nje. ukhona ke mama. Ingane yagula idinga ukuthi iye kwaDokotela uzomisa kanjani? Uyozoyifaka phela imali ngihambise. Awufi Uzomana umkhwena ukhona. yaba. Uzophinda umkhwena ekhona kusho ukuthi wena uzohamba ngemuva. Wenze something ukuthi indoda yakho le ishende lakho leli lithola ukuthi ingane yagula ukuze lifake imali. Angithi umkhwenyana sevele sihambeleke ngemuva kwaseqaleni bandla. Usho ukuthi nje sezoloku ehambeleka ngemuva kuze kube ingane yakhula iba indala. Lokho kwenzayo ma okube kwenzeka kuwena. Ungakujabulela? Ngeke ngikujabulele kodwa ukuthi vele abantu igama lakho yebo noyimfihloko leyo ngane. Ngoba phela egcine nomfethu yonke into uyayifihla. Fanele ngiyivezele ba. Uyifezele bani? Umtshela iqiniso phela. Ngikutshelile vele iqiniso. Tshela yena ke iqiniso. Wena ke Tshela yena ke iqiniso. Tshela yena iqiniso. Okay bafo uzomtshela iqiniso uzothi ingane yaba. Uzothe yakhe. Yakho ba. Yakho Eyakho umkhonyana. Yakho ba. Eyakho umkhonyana. Kube kuyeyakho. Ngikuliqala. Ngaze kube khona imfihlo. Ngithi uqale ngemfihlo vela ngithi. Ngithi uqale ngemfihlo vela Uqinisele wena. njani yena? Imali, usuqale ngemfihlo. Qhubeka ke namanga ke uqhubeke nayo impilo yakho.
ngoba vele usuqalile-ke vele ngizoyedla kanjani ingane mina kahle kahle kukhona umkhonyana njalo Akahlezi ekhona. Akahlezi ekhona. Umuntu ohlezi ekhona wena. ababona omakhelwane Umuntu ohlezi why ubuzele ukuthi ababoni noma Manje. khona bongacabangile manje uwento wangitshela ukuthi mina kahle uyahlela Hayibo. njengoba sekwenza into kanje manje kahle Yenzekile-ke manje sesilana Uwena la bakutshela ukuthi sikhona. Umuntu uyahlela. kungibona simele Ubuza emuva ukuthi ukuthi omakhelwane ngathini ababoni kwakuyinini ngaleso mina sikhathi. umbuzo wami uthi why ungambuzanga lo ungakubuzanga lokho usakhokhoba uzongena lo Ngiyabonga. hayi kwakusemnandi yabo manje umhlathi ugaya ngenye ilekhuzana umshini ugaya ngenye iy'thelo indlela zobumnandi phela lezi qhubeka nazo kodwa mfethu engivimbayo kanjani ngoba phela ubuza kumina phela mina Manje. ngazi. bakhona abantu bakubo nje Hayibo. Bakhona. Angikaze ngilale nabantu bakithi basemzini mina. Angikaze ngilale nabantu imali basemzini. kuma bayithola-ke le nto le mina ngifuna ngenze njani Lokho fangabe nje ukwazi kwaseqaleni ngesikhathi usangishela ukuthi wayekelani-ke wena ukuhlelani Kuphela kuyakhathaza nako. Kuyakhathaza. Kuhlela impilo yakho yonke. kodwa sibe sikwazi ukuganga usuku nosuku masibonana ngomuntu uyakhathaza Kuyakhathaza nje yonke leyo nto uhamba amaklinikhi lokho ubamba kodwa olayini. uma siganga kukhathali awukhathali masiganga Awu wena bengaka ngedwa yini wena washo ngathi awazi manje yini indaba ngoba uzowena leyo nto. Wazenza unesi phambi kwami. shuthi kumnandi masiganga awukhathali Awu. uhlezi uqinile simple Kusho wena osho leyo nto futhi. Wena ukhuluma kanjani? ukuhlela kwena kunzima ukuhlela Ikhondomu awuyifuni Wakwangiphelezela yini kona Ikhondomu wangisa awuyifuni kwakuleyo ikhondomu. kliniki wakwasho ukuthi asihambe sekliniki wakhe isiqiniseko sokuthi wonke abantu mina yaqoqala ihambela sokuthi- amantombazane eklinikhi wena awufuni wena kuyakusinda lokho uhambe eklinikhi wakwasho wakwangihambisa ekliniki nganqapha uyingane uyabelethwa yini wena wakwangihambisa ukuthi asihambe sekliniki uyabelethwa wakhe yini ingane? isiqiniseko sokuthi ngempela ngikule nyanga akungeke kwenzeke lutho wakwakwenza lokho awushishi ufuna kwakungumsebenzi wami ngedwa ngedwa. ngokugoma-ke phela ekugcineni bhuti wami beniyenza nini nto ebusuku noma emini abe sibonene ebusuku mfowethu bothi uma uhamba umuntu wakho bothi uyaphi hayi bengiyobheka ngithi mina isikhathi ngihlala nabangani isikhathi ngihlala nabangani akanaki yabo umuntu wakho uhlala naye endlini noma mhlawumbe ngihlala naye endlini ekhaya kodwa akaze yena uwena manje kulo muntu wakho bowukwazi ukubamba isiguqo ngendlela noma bese kwenzakalani kumuntu wakho ngoba phela ngeke uze ubambe isiguqo for 24 hours uzosuka kuwini uhambe kumuntu wakho futhi nakhona ufike ube umshini hayi mfowethu ukhona ukubhalansisa phela yabona kodwa manje phela kukhona oqinisa khona ngakhona yabo ngoba phela ngihlala naye lo bengithi ukuthambisa kancane ngala yabo okuyena kahle kahle umuntu bese ngimibhekile mina uyena uwindi lo ngiqhamukela nezinkinga manje yabona nje mfowethu kodwa hayi nawe usuyibeka kabuhlungu masuyibeka kanjalo nophela uxhaphaza bafo ukangani manje ingane usuyayiphika hayi usuyibeka kabuhlungu uyibeka kabuhlungu no bafethu kuthiwa ligwinya noma lishisa ya wona kunjalo angani manje ingane usuyayiphika kodwa bokhokho buzala ebusuku nayo inkinga-ke kodwa manje Nayo-ke nje inkinga. ukhokhobele Nayo umuntu inkinga. akumshiye endlini kodwa mfethu uma uthi ngiyayiphika kahle kahle phela kufanele ukuthi nayo acacise akekho umuntu okangeni ngaphandle kwami lapha no akusabalulekile lokho bhuti kahle lokho kufanele ubuze mhlawumbe ngosuku lokuqala ufika hayi ehe hayi mfethu okungenani ngiyakuzwa ya Hayi manje. Ima, kunganjani We. mase usuyithwele ngokwaneleke mase sikhulile ke ingane sokwenza la ulibofuzo-ke lolo lushoyo ngoba phela abe ngoba uzothemba kanjani ngobani awuthembekile yonke into yakho nje yamanga ushona le ushona le ushona le Ingane yonke into yakho nje uzoyibona. yamanga impilo yakho nje kahle kusuke nje kodwa phela nabunga Khohlisa. kuyifaka entweni enjalo Hayi. ukuwe bingamanga kwangempela bunga kuyifaka Sangena entweni sivumelene mina nawe, kodwa ukuwe manje bingamanga ekugcineni kusho ukuthi awukwazanga nawe ukuthatha- ubonile ukuthi iqondile lento akwazanga ukuthi uliphuzane uyiqondile bungeke nje uzuyifaka entweni enjalo Hayi. uyifake nje ngoba nawe uyabona ukuthi hayi kuyangeneka kumnandi wena sisiwendi kanti isitofu sakho sinjani umuntu ashiye umuntu endlini akhokhobe eze kuwena kanti isitofu sakho sinjani mama hayi kusho ukuthi nje besizwana nje amagazi ethu azwanile kahle nje sazwana impela shuthi umuntu wakhe bebengezwani naye uyena uthanda izinto mina bengazi nokuthi unomuntu akathandi not ungabekeni iphutha kuphela ukuthi uthanda izinto nawe kusho ukuthi uthanda izinto ngoba phela bongeke uchithele umkhwena wakho ongathanda izinto ngingcono mina ngoba akekho
akufani naye oshiya umuntu endlini ukhohlakele kabi lo ayikho into engcono ngingcono mina akusuke ngekho umkhwenyana inyanga eqaleni nje siyafana nje kahle kahle siyafana nje ngabekezela ngabo ugcina sengibona ukuthi ayikho lento engibekezela uyobuya nini njena aphinde futhi akahlali na futhi noma efikile akahlali chama wami awukhulisanga nenkonzo wena manje uzozenza inkonzo ukuthi ifa uyibambe namhlanje nakusasa noma kunganjani awukhuliswanga ngenkonzo ungakwazi ukuhlala ulinde umkhwena wakho ngikwenzile lokho bhuti ngikwenzile bandla hayi ngikwenzile lokho isikhathi singakanani hayi ngikwenzile isikhathi singakanani ngikwenzile nje iminyaka sishadile nje kwaya ngabona ukuthi nje we baba we biya baba manje mina nasiphila 3 years sithandana hayi ngambekezela naye 3 years mina umkhwenyana nasithandana. naye ngabekezela nje inyanga nje lokho engabuyi afike futhi kube yilokho sephindele emsebenzini kanjalo uphindele emsebenzini yabona ukuthi hayi kuhle nje ukuthi kube khona umuntu omunye futhi kahle mina ngispanele ubuwazi kodwa phela ngikufihlelanga manje masiqhamukisa isisu manje mina ngenza kodwa ayikho into engiyifihlile mina kuwena nako kungiphoxa yena yena into ebenza inhliziyo yami ngempela buti yo iyacwila nje mangabe esho kanjena ngoba akukho engamfihlela kona iqiniso nje limsulwa ngamtshela ukuthi ngishadile uyazi ukuthi la endlini kunomkhwenyana kodwa manje usenza sengathi konke ukuthuka manje sethuka sengathi naye sethuka njengabantu bonke yena futhi udinwa yini phakathi kwakho cha kungidini ukuthi ngikhulele bekitshela uzokujabulela lokho akungidini ukuthi ngikhulele ngivusula ngemoya lokungixakayo ukuthi uzongitshela namhlanje ukuthi kanti wena unomuntu ohlalisana naye ekhaya khona uyindaba ungafuni ukuze ekhaya wena nje umuzi wami mina ingane mama bawuzenze njani menigilele emkhulungwaneni befike ebusuku ngempela phinde futhi hambe ekuseni kakhulu ingane phela iphaphama noma nini hayi ingane ziyalala ebusuku ulalisa zodwa ingane ngoba ufuna ukugila emkhosi hayi vele nje biyasasi nobaba ekhaya hayi vele sijwayeza ukuthi nje azolala nje ebusuku uzilale zodwa hayi abazi zibone lutho bandla futhi azazi lutho hayi konke nje bekhamba kahle nasike isimo ubhekene naso nisimisa kanjani mama uyena lona ofanele abone ukuthi simisa kanjani nangu mina khulumani nobabili kade nibambisene kulento ya ngempela manje ima uma uchaza mina ufuna ukubona mina kahle kahle wena ovuma njengomuntu wesilisa ufuna ngenze njani mina ufuna ngithi ngifuna uvume ukuthi ingane yakho futhi uzoyinakekela futhi nje usho nje ukuthi kusasa ungicabanga yini wena vele ungicabangela yona wena vele ubungicabangelani vele wena ke nje bese othandana kuze kufike singaki inyanga kuwena nginyanga 3 ngikhulelwe izintathu inyanga siswami yebo bhuti ngizwa uthi ubhuti wakho lo ishendeleli ufuna lekushade uzokushada kanjani usashade nomunye umuntu ukuthi ngiyamthanda yo uthi nje besithandana nje yini umshini hayi konke bekuhamba kahle siphathene kahle nje konke nje ngoba uyancoma nje ukuthi wathi wahalela uthando lwakho nomkhonyana kanti yini abelekha kuyona umkhonyana ngoba phela ukhomba ukuthi yonke into beyi-right mkhwenyana yabo nje waba umuntu ohleze engekho umuntu ongamtholi ngesikhathi omfuna ngaso noma ngathi khona into ofuna ukumtshela yona ukwazi ukufuna ukuphakamisa ucingo umuntu ole yazi umuntu ongekho la isengathi nomele le khona unempilo yenye futhi kuhlezi kunako enhlizweni yami nje ukuthi nje ungenzeka ukuthi unenye impilo lona yabo senginongamthembi nje okusho ukuthi kahle kahle umkhwena akukho lelekha khona wena uvukoyo ngimthembi nje angimthembi ukuthi angisamthembi umuntu ongekho eduze kwami ngicela uvume ukuthi wena uvuke ukufeba ayikho into lekha kuyona umkhonyana cha nginento enhlizweni yami ethi kungenzeka ukuthi naye angijithela nayi into esenhlizweni yami nje engiphethe kabi okay mama sesizolivala nje uhlelo yeah ngiyasuku kanje uzizwa kanjani uzomisa kanjani ngalento eseyenzekile angithi mina naseqale ngengasho ukuthi sengathi ungaba uyena umuntu wami
siqhubekele phambili ngoba nje Cha uyamuzwa nje naye ukuthi uthini. Akayizwa indaba yakho na ucabanga umuntu wakhe. Ngingaba umuntu okanjani ushadile. phela besingahlukani nomkhwenyana mina nankinga. Mina umuntu wami ngimenze njani? Ngeke umuntu wakho wena. Ngimenze njani umuntu wami? Ngimyekele wena. Umuntu wani loyo? Umuntu wani lo? Umuntu wami. Akunawo nomuntu wakho. Noma bebeza wakho. Nesiqandamasa sakho. Mina bengamiyeka mina umkhwenyana. Bafowethu mina ngifuna sibe nesolution kule nto yenu. Mina bengamiyeka. Sizomisa kanjani ngale nto yenu nobabili? Ngoba siyathandana. Ngempela ngoba siyathandana. Siyathandana ngithi wena uthi ogulelwa. Uma ucabanga uzondla kanjani ingane la ulaphana. Ngiyayithi njengoba sengishilo nje ukuthi bengahlukani. Futhi phela ufuna ubuyelekinike phela makunjalo. Angazi usizwe lokuloba. Okay bafo. Uyavuma ukuthi umama ahlukane nomkhonyana ukuze ezoba best wena. Hayi mfethu angivumi. Angivumi. Mama, Bhuti. uyamuzwa uthini bhuti? Hayi ngiyamuzwa. Manje bafuma ngithi mina akahlukane nomkhwela ngizomenza njani ke mina? Ngizomthatha ngimbeke pho phela nami ngizomuntu wami. Cha phela njengoba ethi uzohlukana nomkhonyana futhi Nawe uzohlukana nowakho. uzothatha amalobolo ngawo umama owayise lapha kumkhonyana. Le ngane yabantu engihleli nayo Nawe uzoyeka, nami mengizomiyeko wami nawe uzomiyeko wakho. ngoba ngithi ngenzela ini? Ngoba kade songifuni. Hayi bo kanti ungithandini. Phela besitshontshana phela mina nawe. Kwenzakalani ngawe? Sukhohle ukutshontsana mina nawe. Wena usangithanda? Hayi mina sefuna ukwazi. Awungithandi ngempela. Hayi naku Cha kukhona khona into ukuthanda la ngisala ngiyathanda. khona. Kodwa manje kugcina phela futhi hayi ngeke ngikwazi ukuhlolisa into zami mina hle ushadile wena. Zimi into sengane Ngithi yabantu. mina ngiyasacrifice ngowami ngingamiyeka. Wena ngowakho? Cha mina ngeke. Yo. Hayibo. Into engiyicela abafowethu mina Ha. nobabili. Kanti kunjani? Solution. Okay. Mina Mina kuwena bhuti solution. okay. Mina isolution yami yazi thini? Yeah. Ngithi mina wena mawuthi kanjani ngoba uyafisa ukuye umshado wakho. Suka wena uhambe yekini. Khona ngizokwazi ukubona ingane makuthi yami ingane. Awuloko nje ngisukela ukuthi wena ubone ingane. Ngizoyibona kanjani ingane usemzini? Awumboni. Ngizoyibona njani ingane usemzini? Awu baba. Uyacabanga ukuthi ngingena Yilo ngiyeke umuzi ngiyekela ukuthi wena ufuna uyabona ingane. okay. Hayi Isolution- ukuthi wena nawe yazi kunezinto ongazisho mina solution kumina. mfowethu. Awusho? Wena ke wena ngokwakho uthenika wena. Kufanele ngenze njani ngoba phela ngiyakutshela mina ukuthi wena into efuna uyenze suka lapha emzini wakho uhambe yekini. Awungithandi yini? Ngiyakuthanda ukuthanda impela kodwa wena suka wena uhambe yekini. Ngoba ufuna uyabona ingane. Awekho Awekho akukho okunye ozokusho. Wena ufuna ukuba bengane ngithi wena suka ke emzini wakho uhambe yekini. Angeke ungishade mengiyeka umendo wami. Hayi wena suka wena ufuna ukubona ingane wena uthi ngifuna ukubona Ngeke ingane. ungilobole. Ngeke. Awufuni? Khohlwa. Wena mawuthiwa wena ufuna ngiyobona ingane wena hambe yekini ukuze ngikwazi ukubona. Hayi angisazi ke. Ngeke phela mina ngiye kumyeni wami ngomuntu ongeke angilobole. Ngishiya umshado. Ingane masenziwa kanjani ke? Futhi ingane lokhulu yinhlo. Ngeke phela ibe yinhle. Ukhona nje. Hayi. Wena ozoyeka wenza ibengane ibe yinhle. Wena ufuna ngenze njani? Nawe uzobona njengendoda bakithi yini ufuna izinto uzibuze kumina. Kanti wena uyona yini Angithi indoda? ngiyakutshela mina wena suka lapho uhambe yekini. Ngeke ngihambele ingane phela mina. Ngeke ngiye kumshado wami. Mina ngizowuyeka umshado makuthi wena uthi uzongishada. Hayi ukuthi ngiyeke umshado wami ngoba naku wena uthi ufuna ukubona ingane ngihambe ngiyeke umendo wami nje weminyaka. Uthi nje ukhulelwe nje kuyaqala ngawo ukukhulelwa emhlabeni. Bafowethu angathi solution asinayo. Ngicela ukuliphetha lo daba. Mhlambe mase nikwazi ukuthola solution mhlambe sonobili sifonela. Sibone ukuthi simisa kanjani. Kanti siyavumelana ngalokho ngoba ngathi sixazulula sikho. Mhlambe sizohlala phansi. Hayi, Mhlambe mfowethu ukuthi usathukile angazi. Sengathi angashashaya ukuthuka kodwa ngoba kahle kahle izintambo zikuyena. Uyena ophethe isixazululo. Babukeli besibani media. Kanti ngiyayibona insambathe kade ngibizula yona la. Nesolution ayiphumi. Umama bechithela umkhwena wakhe, ubhuti bechithela intombi yakhe ayishiye endlini ahambo la neshene. Bantu besifazana ngizangicela bafowethu owenza lento aziphathe kahle. Kubhlungu ukhipha inkomo uzikhiphela umuntu esifazane egcineni enze lento. Kubhlungu bafowethu siphila ngaphansi kwesimo esibhlungu kakhulu lezi insuku ngiyazi bafowethu. Ngeke ngayisho usaqala uhlelo. Babulawa imihla namalanga abantu besifazane. Babulawa imihla namalanga. Kodwa kusekhona abantu besifazane abenze into kanje. Kodwa abantu besilisa benza kanje. Intombi yalobhuti ngayithenga inkabithi ngayo lo sisi.
Kodwa konke lokho kade becala lento ababeyicabanganga. Ngibonga lo bafowethu okaMkhize. Engifuna ukunitshela kona indoda nendoda ophiliswe inqomo zayo. Ubhuti akwenzile uwakwenze engacabanganga. Akazi lo muntu mebuya lapha ema-trucking uzobuya amenze njani. Ngiyabonga bafowethu. Nisale kahle.